Sorry, sis. Come on. Njani sis? Ngiyaphila njani futhi? Ma siswama. Igama lami nguMasinela futhi, yes? Ungathokoza ukuzwa nami igama lakho. Igama lami nguPrith, ngwanqoba isibongo. Ma. Pretty Pretty umuhle, yes? Ngaphandle Pretty. Buka lana Pretty. Nento engihluphayo, yabona nje, angivamise ukutshela umuntu wesifazane ukuthi ngamthanda sokuqala. Ngiyaqala ku. Ngiyakuzwa bhuti wami. Ingahamba ngijona abafana abagqoka izinto abasithathana. Jesu! Awuphethe. Yonke into se-right mabhithi sengikwenzile ukuba ukucelela. Njebe ngishilo futhi ngiyakuthanda yazi. It's listing usushintshile bro, but still angikho happy ngomvuqaqa bakho. Thanda umuntu. Imali please. Cha give up boMasinela. Phethu. Ngingenza noma yini ofuna ngiyenze yezo. Uma nje yonke into right, ibhloko sengi-right, amateksi sengi-right. Kodwa futhi bengisaqhubeka ngitshela ukuthi ngiyakuthanda. Indlela omuhle ngathi ukuthi sibusise enhlizweni yami. Lethi phone yakho ifile number yaMasinela. Yasakhona ngani kodwa uPrith ubaby madoda. Kada ngimlindile. Soze kushaye u12. Ngifike ngo9. Hayibo. Ona sisithando samadoda. Yaphila. Kade ngimlindile. Please like, comment and share. Don't forget to subscribe and turn on the notification bar. See you when I see you.